insizwa nentombi. Amen. Ngomthandayo wezalwane uJesu. Amen. Khona umehluko phakathi kokusonta nokukhonza. Amen. Ukukhonza into abangathi singaqala ngayo. Amen. Ukukhonza uJehova before sisonta. Amen. Ngoba kwenzeka ukuthola ukuthi uyathanda ukusontela ukukholwa kungakafiki. Bese uyakhathala endleleni. Amen. La wazalwane ayinamuhla ngiphathekile kahle ngiyagula ngizwa nje ngathi ngifuna ukubika izinto. Izinto okungiphatha vele. Amen. Ubona ngasahambe ngisho esithatheni. Amen. Kuna le ngoma le ekhala ngathi ngiyophendula lethi Jesu wasifile Calvary. Ungena esonoza
14, amen. Verse 39. Sangisizwe ngamanyinde njalo, amen. Amen. Ukuze ningalingeki. Noma ningangeni kulenge. Yenzeka abazali kumele bangathandi ukuza kulepoza angenze. Vela kubuka wazi omkhulu. Ngikhumbula ethetha la methethisa abantu abangekho. Elila eduze usemkhulu. Konje kuyathethwa. Ngizokuthetha esontweni ngcono vele ngini. Amen. Apha enyameni bazali lezi izinto zibiza ukuthi report. Amen. Noma inyama ingavumi. Amen. Ayingavumi inyama ingavumi. Bekungiqala nje ukuthi ngilale ingayinkozweni. Inkozweni enkulu kanje ngabona ukuthi ayi ngeke unkulu uzothetha. Akhumbula lo mama ethetha ukuzethisa. Amen bazalwane. Ubaba umjaji konke akakhulume ngayiqala inhlonipho. Eyodwa inhlonipho. Into ekhanda umuntu. Amen. Haleluya. Futhi inhlonipho iyona etshengisayo ukuthi umuntu uphila ngembolekile. Amen. Yabona igama lithi inhlonipho lilodwa masingalichaza ngashoni la kodwa futhi kahle. Amen. Masichaza ngama 15. Amen. Verse 33. Amen. Lithi izwi ngehora lesi-2. Amen. Kwabamnyama ezweni. Amen. Kwaze kwaba yihora lesishagalombili. Amen bazalwane. Amen. Kepha uJesu la washo khona amazwi athi Eloi Eloi lama sabasani okuthi Nkosi yami uNkulunkulu wami ngishiyelane na. Amen. Kodwa abazalwane besingakhuleka ngelilanga ukuthi uNkulunkulu engashiyi. Amen. Ngoba kungenzeka ukuthi ngeziyasoka uNkulunkulu akekho kithi. Amen. Unebuthi. Amen. Kunjalo kwamanye abantu ingakho amabandla kuphela. Amen. Bakhonza nje kodwa bose uNkulunkulu sengasekho eduze kwabo. Amen. Ngoba amandla siwathola kule nkonzo lena siwaphiwa uNkulunkulu siqhubeke nayo. Amen. Kodwa ngaphandle kwamandla kaNkulunkulu ilwandla likho lifile. Amen. So besinganxusa uNkulunkulu njalo ukuthi asiphilise kwezinye izinto noma ifika izimo ezinzima. Amen. Ezinye izimo uma seyifikile kufanele ukuthi uyidedele uNkulunkulu ungayitheli ngoba zisinda ungaphezulu kwamandla ungayanga shikisodwa ngenxa yokuthi usindwe eminye imithwalo lokufanele uvele uyidedele. Amen. Okunye vele ukuyekele ungathi uyavumela usho ungavumeli. Amen. Kodwa manje uyazi ukunikeze izandla zikaNkulunkulu ukubeka ezandleni zikaNkulunkulu. Amen. Uzayidlulela ngesikhathi sakho. Amen. Ngakubeka ezandleni zikaNkulunkulu kudlula ngesikhathi sakho. Amen. Kuyasuka nasenhlizweni. Amen. Noma kade kufika engqondweni noma enhlizweni kodwa kuyadlula ngesikhathi sakho. Amen. Ngoba ubikile uNkulunkulu. Amen. Yazi enye into uma ungathatha izinto zomhlaba. Amen. Ezinzima kakhulu uyibeke emqondweni nasenhlizweni njalo kuzokuhlukumeza nje. Ungaphela unyaka wonke. Amen. Uphele unyaka wonke zikuhlukumeza. Amen bazalwane. Ngoba uyiphathele wena ezinye izinto uthi uNkulunkulu imthwalo sikunekele. Ngoba khona ezinye izinto ongakuzenzele eyidinga uNkulunkulu ongempela. Amen. Eyidinga amandla kaNkulunkulu. Amen. Njengokuphatha ikhaya lidinga amandla kaNkulunkulu. Amen. Uma umama noma umfundisi manje uphethe ikhaya udinga amandla kaNkulunkulu. Amen. Kade khalo umfo ethe bangithakathi bavele kamshaya nje lapho sami eqolo ngomela. Amen. Walala phansi eselele. Cishe ungangaseselele naye umdala ekhaya. Amen. Uthi bangithakathile bangibekele umele. Amen. Bathi mina kanti kunzima nje ukuphatha ikhaya. Unzima kanje ukuphatha ikhaya kufika izimo ezima kanjena. Kufanele uphile nazo uzodila kanjani nazo uNkulunkulu eduze kwakho. Ngakho abazalwane sizophela. Sengathi awuyenzi into kanti uyayenza. Bazalwane mina eZayoni angingenayo ngoba ngangiphushwa noma ngangilandelwa. Ngangena ngoba ngangibaleka kodwa ngesikhathi ngakafiki le yokuthi
ngingakambuleleki ukuthi yini kanti abahlezi beyilandela lapha njalo ukuthi sengavele ngisuke ngiyochitha isikhathi sami ngihlale ngibone nabantu bese ngisuke ngiyaphuma yini ngangingakazi. Kodwa ngoba kwathi sekufike kimi ukuthi sekukhona ukuqonda ukuthi yini kanti lehlezi ihlanganisa abantu behlale ndawonye leso sikhashanyana bese beyaphuma. Wafika ukuthi hayi iyona ndlela yokuthi uma sekufika isikhathi sokuthi uhambe emhlabeni, laba bantu ibona abajike bebe umndeni bayafika bezosingatha lo mndeni beduduze ekhaya ukuze kukwazi kube ngazuthi akwenzekalanga lutho ngenxa yenu nilikhona. Amen. Ugogo Bezos ake ngibike le. Ugogo Bezos ngifike umkhulu ufikile izothaka ake ngisho nje kuthaka ekhaya bengingekho mina. Wafica izingane wakhuluma nezingane. Ubekhuluma nezingane bengingekho. Wafike wangitshela wathi kade kufika umkhulu ayibuza ukuthi uyahamba yini. Athi mina yebo engizobona ekuseni kodwa khona ngizogcina ngihambile. Wena uyahamba yini gogo? Wathi he ngiyahamba ngizohambisana nomkhulu. Athi mina ngizomlandela emuva kodwa khona ngizogcina ngihambile. Ekuseni mangivuka yimi ngivuka eqala gogo uyahamba Liyana yini zithi ingane Liyana. Awukusho lezi ingane futhi zithi Liyana. Ungatshela umuntu owazi umnyango wesonto ukuthi ungathi akawazi ngeke ungambuza akawazi la wesonto kodwa uyakwazi ukulawula umuntu owazana noNkulunkulu ukuthi kuwukuthi ngathi mina angizi ukulawula ngoba nendlami le uma senilenda nalakanodwa kasi lakathi lasikutshela okunye uma sesivuka ekuseni sizovuka kungokunye angikwazi ukukulawula ngoba mina ulala uthe uyahamba njengamanje ngase ngahamba wotshela umkhulu wathi akasahamba ugogo sengizohambisana nami ngoba angiyazi impendulo lapha uthe kimi uyahamba njengamanje akasahamba angazi ukuthi cha mina ngithi bakubeka umshumayeli mina ngithi mangila endaweni kaNkulunkulu angisibuke isikhathi futhi ungasibuki nawe. Amen. Hayi ungasibuki. Kunalento eyengiyizwe isho abantu bethi isikhathi sesidliwe yinja ngiyengibona ngazuthi uqonde kimi ukuthi nginja. Mina phela ngisuke asike isikhathi sesidliwe yinja kube kukhuluma mina. Ungale ukuthi isikhathi sidliwe yinja asidiwanga yinja isikhathi kusuke kukhuluma mina. Ungasibuki isikhathi ngoba uma unginike ithuba ungangikaleli futhi. Mina ke ngithi ngiyacharge mangisuke ngeze enkonzweni. Ngifuna ifoni yami ngithi mangikhuluma mina kube khona ukukhathala ukwenza konke kusheshe. Ake ngingasheshi nginike ithuba lami ngikhulume ngoba lento yokuthi baholi lingasiniki ithuba sizingala kanje iyo lento elimaza nina abaholi ilimaza nina abaholi nithi nikhona nifuna ukuyiphathela sikhona. Cha lokho ngifuna ukuthi ngimtshele baholi lokho kuhlale nini ngoba ngelinye ilanga kuzoba nehlazo uhambe nathi lapha uthothi kunebandla elishisa ngangokuthi kuthethelwe nje intsha kuthiwa ayibulalani intsha abaholi bavaliwe bonke kuvaliwe umkhulu le ngapha entsheni uyoze umhlola wonke umuntu lokho eshalayo bashicala laba abaleli abantu ngapha kusukuma imuntu ngoba hlezi kukhuluma abaholi entsheni ngapha kanti ake ngivulele nje kubaholi kulaba abasha nabo bangabaholi hayi basazi abaholi ngoba njengoba nifundisela ukuthi kumila ngeke nithi banikhona wazi ukuthi hayi mangiphethe lapho noma ungathumeli ngekho uyazi ukuthi hayi mangithumele laba abantu bazokwenza lokhu engikwaziyo lama bezokhuluma into engayona ngoba iyalimaza lento. Uma ungase la uthatha umuntu umbeke la akakwazi kunamahlolo ongawazi ukuthi asuka ake uthi akamemeza umngani wakhe awuzokumemezela ememeza umuntu le emuzi kodwa mase sikhuluma ngezwe ngithi mina indoda emnyama uzokwekuhlabela ekudlela imini ungayazi usekwenze njani. Banamahloni abantu mase kumele bekhuluma ngeBhayibheli angazi ukuthi inkinga yini. Cha bazalwane banikeze indaba ithuba ngelilanga. Yabo mina ngiyangithande-ke ukuthi uma sisekozweni
enkonzweni yabasha ungaqedi ukuhlala nje umfundisi bese uthi hayi shuthi umfundisi oseceleni wabona ibandla uyayibona ukuthi hayi lekhaya ikhona imfundiso nazi izingane zakhe lokhu ishintshana kusasa kunenkonzo okuthiwa yabasha awudingi ukuthi kuze kukhonjwe angeke ikubange nje ukuthi yini engizobe umfundisi omunye ethi yini engizobe ngumkhokheli engitele phambili bese kuyathiwa cha phela kunesikhala sokuhlala kwabantu abaphambili kuzobe kodwa kucinga ukuthi kuzocinga ubani ozoya lapha phambili le nto akafuneki uma sekucingwa cha angacingi phambili ngesonto sezukhona yini kanti nedala yabo mina angifuni angazi ngiyazi kodwa kunawo abahloli kumina uyakubona ngendlela ngokuthi ngoba ngikhuluma endaweni kaNkulunkulu mina bengithi la ngijabula khona uma ngisendaweni kaNkulunkulu ngoba ezinye izinto azingisizi ngalutho kunento kanje baholi nani bakhokheli enilimazayo sengiyaqala ngifuna lizwe kahle kungalali cha alingasibuki futhi isikhathi angikhulumi belentamba ngikhuluma iqiniso leliyazi nani bantu abasha eliyaziyo into elibaza nina kakhulukazi bomama ephinde ilimaze obaba angeke ngibeke kanje lena shuthi ngicela ngivula amavele yamasayidi onke into efuna isilimaze bomama nakobaba ubona intsha ingagcwale enkonzweni kakhulu niyazi ukuthi yini ingagcwale enkonzweni into edala ukuthi ingagcwali intsha enkonzweni uzofika ubaba ekhaya efike ebekizwe ey'nganeni elele kaphuma umama ethi babuye nanisamazi nisegugile uthi abathini laba abantu laba uthi abathini ubaba ulibekile kuwukuthi elele kaphuma nje hey nilibabone kathiwa lisamazi nisevele ekhuluma lisegugile ningamnaki angithi le ngiyaqala-ke manje iy'ngane seyithathwa ukuthi ubaba uma ekhuluma ayisamnaki uthi umama usegugile ayisabuzwa sezisa umama ayisabuzwa ukukhuluma ubaba ubaba usethi belefika nisawajwayele ukuthi befike uma ukuthi ubaba ukhona iy'ngane ay'hlali nomama endlini elele kaphuma ubaba iy'ngane ziyabuya ziyohlala nomama endlini awubaba ubethini ngiseko mama ngiseza labo cha phela lento kufanele siyikhulume angithi sisekonzweni siyakhala kumele lento into engiyithandayo ikhulula umuntu omusha ongangani ikhulula umuntu ongangani yini esiyaziyo lethu le ekhululwayo yabo lento ifana nokuthi ake ngibuye kobaba ake ngime lapha komama mina ngishaya indawo zonke ngishilo wathi mina manje manje ngaqala ngifike ngishaye la shaye la ake ngikombe ngishaye kunento engeke ngithi mina ubaba ekhaya njengoba ezele izingane zingaka umama ubaba uzothi mekhipha imali eyishodisele mama ukambe kuyaphela okuphelayo umama etshela nangu baba kushoda ukuthi ethi ngani ngiyikhiphile imali hawu uyikhiphe kanjani imali musu kuyikala imali ngoba lezi ngane wayiletha kunenhloso ukuthi yenze uyikalelani imali ubaba ukalela umama awuboni ukuthi uthwesa ubamba ijoka lokho kwenzayo ukwenzelani lokho ngishilo mina ngisha ngifuna ukuthi ukwazi lokho ngisazovela ngiye ngapha lezo ngifuna siyikhonde uthi uphuma la wazi ukuthi ozobukwenza uzenzela wena kodwa awukwenzeli yena ubaba uNtoni
awukwenzeli yena umama umkhokheli, awukwenzeli yena abefundisi. Okwenzayo uzenzela wena ngoba uzothi uzobe usuwedwa. Inkinga uzobe usuwedwa. Lawula wena, lawula wena, lawula wena, emhlabeni. Baba ngibongile ungike ithuba ngeke ngibonge. Bese ngizokubona kube bengizokutshela ekuseni bayazi umama nobaba bonke abafuthi angilawo amahloni bengizokubuza ubunciseni ithuba uqala nokungibona. Bengizokubuza ngilawo amahloni. Abomasiphilasi alasuka singaqabali suke sikhuluma. Fanele ngibuze mhlawumbe ukuze la ngeyilawo ngangincisha ithuba. Uma ungibona ungitshele woza noma ungipintshise. Yabo ungipintshise kuze ngoba mina ngidela into eziningi kuze ngize la. Yabo ngisuke ngifuna unami ukuzongcela. Kukho ngithola lokho abakutholayo nami ngoba ngizele khona ngizofuna khona. Ngibakhe nabo bengakhe ngiphumela ngithi mangifika ekhaya lapha yazi ngibazwile kunamazwi ahlalile kimi yabo la amazwi awahlalile ake ngibuke ukuthi ukukhuluma ngiyakwenza yini mina ngingedwa ngibuke mina kambuke umuntu ngiyakwenza yini hayi ake ngizama ukwenza ngathi angikwenza kube kusho lapha kuye kube kanjalo ake ngiye kwabasha uyabona ngeke ngibhalansise omama nobaba bayebefike bekhulume nathi bathi mase bekhulumile nathi emuzi nomuzi kunesikhathi kunemithetho umuzi nomuzi unesikhathi nomthetho wakhona ake nibuze ukuthi kulezi zinto kukhona yini thina esikwenzayo ake nibuze nina abantu abasha kukhona lenikwenzayo uma kuthiwa la ekhaya ngo6 wonke umuntu akabela ekhaya ukhona ngo6 osukelayo noma niyahlala ngo6 ngo7 nabasekho kodwa kuthiwa ngo6 akabela ngo7 nabasekho benze ukuthi kusha u6 ela 7 nabasekho okusho ukuthi anilaleli noma asilalela siwugcina umthetho siyesithi ke thina kwakuyisikhathi sabo laba kanti lena sibona thina abantu abasha siyayilimaza umubuke isikhathi esiningi abantu abahamba kakhulu yithi labantu abasha ngoba silaleli silokhu sithi abantu abesitshela bethi kwakuyisikhathi sabo lesi isikhathi sethu kunento ikenzeka ngizoyishanda zonke mina ngifuna bese kuthiwa bekholdisekithi lapho ngizange umuntu kunento abantu besimama etheni ngifuna ukusho wathi kodwa-ke lento ihambiselana nomama ngiye ngithi mina lapha ekhaya bayazi abazeli uma uzela ingane yodwa awube yisifundo wazala ingane yodwa fanele kube yisifundo ngoba bomama make namphathela uyayiplanda noma kanjani ubona ingane zethu zalangana indaba ukuthi indaba athi uzoyiplande ngoba ngabazi ukuthi babali yangalo bethethela bebona ukuthi limaza kanjani bomama lizomiswa-ke ngelinye ilanga limiswe ziy'ngane zenu kanti indlela yolibi right limiswe ziy'ngane zenu ukuthi nezokuronga uyazi into esesiyenzayo thina manje senza into erong siyayenza leyo uma uyekhaya ukhona uzele mina ngumfana
ngibafana manje uzele mina ngingumfana ubabeka ukhona ngisa nentombi phambi kwakhe kuka ukhona kodwa ubabuye ekhaya ngisa naye uyangibuka ukhona la umuzi wakhe lo ngize naye mina uyangibuka ngize nentombi ayishalaza le ntombi le iqonda imqonda nje ngqo emzini wakhe ayishalazeli imqonda nje ngokuthi ngoba mina la ekhaya ngendlu sengizothiwa intombi fanele yakuyona intombi lo nto evelise nje ekhaya kanjani intombi ithi uma ibona umama noma igudle emva kwezindlu iyongena elawini lomfana mina ngifuna ukuthi ngimtshele nazi okwenzayo uzenzela wena awukwenzeli umuntu ake sisameni thina abantu abasha ukuhlonipha abazali bethu mhlawumbe lezi izinto zizosilungela azisilungeli nje ezinye izinto ingoba sibahlonipha abazali bethu ake sifundele ukuthi singathi ngoba sibahle kanje kodwa mase sisemakhaya asithumeki asitsheleki siyinto nje ukuthi kodwa hayi ukhona uzakuthiwa ukhona nje kodwa uba ngoba phela khona ayikho umsebenzi walo wami umuntu abona kusuke sekubuhlungu maseshoda kuthiwa ukhona nje ngoba phela ukhona kodwa angalasiza nalokhu sesithi masifune senzele into silande umuntu ngaphandle ezokona ukhona uyabona usela sithola ukuthi amasebenzi umuntu ngaphandle ezokhishwa imali leyo izokwazi ukuthi ithengele wena ukudla kodwa izokhishwa isinikezwa lwakho ngingakuzwe nokulo ukuzenzela ubani wake wazi ukuthi esikhathini samanje uyakhula umuntu ebe yikhetha ngeke sisaba amakhetha ngeke sisaba izalukazi ngeke ngisaba izalukazi ngoba anisayigcini imithetho yobaba anisayigcini imithetho yomama uthi wabuka ubaba emdala ethanda nengane yakhe ubani umuntu ohlazeka lawo lapho umuntu ohlazeka lawo lapho ngithi mina umama ubaba uhlaza umama uthandela kanjani la ngathi mina ekhaya ubaba ngadlalela uzokungisiza ungilethe intombi kayisekeli walanda ingane engakami ungilethele intombi la egcekeni ngizoyithatha la egcekeni mina ngoba awukwazi ukuthi ulanda ingane engangathi ulethe la egcekeni phela kunento okufanele siyikhulume singayihloniphi ukuze bezoyiyeka lento yabo ukuthi bethandane neyinja ubona izwe lonakele kanje yingoba abafuni abantu ukukhuluma bafela ngaphakathi mina ngifuna ukufela ngaphakathi uma wenza into wrong ngiyakutshela ngikufihleli mina ngikutshela ukuthi hayi lokhu wabulamtshela ukwazi ukusho kahle ethi yabo angihlali nawe uhlala emantuba mina ngihlala la kodwa ngithi uma ngizomthethe usuke wazama ukuthi umcingele intombi ethi hayi kanjani ngithi cha uyilanda uyibekela bese uzothi angithi mama ngithi wena ngowami uba ungilethele kade wasakilindile ngoba uyenza ufunani ingane umdala odala wakho bekhona ukuthi hayi ngibona uthathu lothathu kanjani zizokuhlonipha kanjani-ke iy'ngane ekhaya wena ukwazi ukuthatha ingane engangazo ngeke ngithi mina uma uyisalukwazi ithathele isalukazi sakho uma uyisalukwazi ithathele ikhehla lakho kungasitoli lokho ngeke usizo sithini thatha isalukazi sakho uyikhetha uma uyisalukwazi ithathele ikhehla lakho singasitoli ngoba vele uyalingana ungayithathi into oyibonana ukuthi lento izongifaka enkingeni le singabafana silayikhaya uthatha ingane engangathi ukuthi asithi mama hayi ungilethele intombi uzokubongela useza nayo utshele futhi ngutshelayo usungabantu wenzokwenzayo kuze ngeke ngithi mina leyo nto yabona mina ngifuna ukutshela ngami wagcina ngiyubaba ngeke umuze ukhuluma ngentombi akakhulumi nentombi ngikhona ngibona sokahle ethi konke usana lesihlobo sokuthi ngathi landisalukazi sibekela hayi uzokhululeka manje polisi mfethu kancane sengiyahlala phansi ngiyakwazi udala ukuhlaselana nepolisi kancane
Bathandekayo, ngiyacela umfowethu uMafuleko simnike noma 2 minutes ngoba sengishawa isikhathi bangcwele. Ayisezohlala phansi. Sengiyabaxolela mfundisi. Isikhathi sokuxhawula umkhulu amen. Sengiyabaxolela mfundisi. Ngeke ngisakhuluma ngizobathola ngelanga. Ngizobathola. Ngizobe ngingapha entsheni kakhulukazi. Ngeke ngisakhuluma ngizobe ngingapha. Ophethe iBhayibheli. Oliphethe elisheshayo leli lefoni ngathi liyashesha emvulele amahubo bese ngifundela u139 uNumber 3 amahubo u139 emfundele u3 wakhona kuphela amahubo 139 emfundele uNumber 3 wakhona uma ngabonali ngiphethe ezosana Abubo 139 yebo uNumber 3 wakhona amagama amnyama uthi uJehova uyazi konke ukhona ezindaweni zonke verse 3 uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami wazana izindlela zonke zami angizukulitolika leli verse ngizohlala phansi kulo 2 minutes usuyica uyabona ukuthi liyayisholo lona ngiyaliyaka ngizukutolika kakhulu ngoba liyasho ukuthi wenzani uyazenzela uyalibona aweke uhlale phansi uyicabangisise ukuthi wayiqonda ukuthini mayibhala mayisho kanje uwedwa uzoyithola impendulo uzongithola ilanga asingejwayele futhi asingakhuluma sekhona asiqonde ukuthi sini akabonga ukuthi babingelela abazalwane
Sihlushwa nje inhlonipho nokugcina isikhathi. Phakathi kwekhaya nokugcina isikhathi. Bese number 2 bese bayithola. Ngiyangishupha. Nongalaleli. Sambulo 22 bheka ngiyeza masinyane nomvuzo wami. Uba yilowo nalowo ngiyomnika umsebenzi. Ayibongozi. Ngihlonipha abafowethu. Ngihloniphe ishoplam, ngihloniphe ibandla. Bengizonaba. Ukuthi le nkonzo yangithola ngisha. Bengizokwenaba. Yabona ukuthi baholi mina elile sokuzafuneka sizela. Ngiyangizwa ukuthi nesonto elizayo kufuneka sizela. Sizokhona. Asizile ukuzosonta mfowethu. Sizokhona. Amen. Ngoba kukhona ukukhonza, kukhona ukusonta. Lezi zinto ayihambelani. Zehlukene kakhulu. Ngisukuthi bafowethu ngiyanithanda abazalwane kodwa nginithanda ngenhlonipho. Yebazalwane. Ngingafuni ukuya kule ndawo. Muhle umuntu lalela ekuganile ma elethukuda aguqe noma itafula nje aguqe sizohloni ngiyalapha yafuna lapha emfuni yabona xa udibana mfana nentombi ingane yami udibana nentombi endleleni isendleleni yayiphambuka uyibona uba lawa amanje bazokudla nayo ngesifuba. Amen bangcwele. Besihleleke ukuthi ngo3 sesi Gabi Namasa.